Mina ngumama wezizwe. Ikhaya lakho konke okuphefumulayo anikaze nizwe. Ngiyikhaya lothando nomlando odinga ipeni nephepha ukuze nuzwe. Ngiyikhaya lezilwane nezinganekwane ezidinga uzinzi. Uphinde ujule ngokomqondo ngoba ezinye zile. Kwelamathonga nami ngizithola emsamo nangamaphupho uma bezile. Mina ngumama wezizwe. Ikhaya lamathonga nokuphola ngiyipica badala uqobo. Bathi ngiyaziphikisa uma ngikhuluma ngothando ngishimile lalela ngiyikhaya lokhokho nabesilisa bafuni nakulubona uqobo. Ikhaya lakho konke okulahliwe nokufihliwe ngikhusela nosekufanele ngumgqomo. Ngiyikhaya lemfundo nokukhula ngiphethe wokuphila umgomo. Ngifumbethe amazwi okuphila esifubeni ngiyalapha ngomlomo. Mina ke kangiyena uJesu ngizochitha impela ngilwisana nenzondo. Ngilwa nokuvila nokunganaki angiyingene yezono mina ngumama wezizwe. Mhla kuzalwa mina ke izazi zasempumalanga kasifikanga. Phela ubukhulu engafika nabo kababukholwanga. Ukunyekela umzimba engiwubolekile uzalwe manje sebengasekho abakhuluma noSomandla. Ngithe ngizalwa kwaba khona izimpawu eziningi zobukhulu ngike ngaqala kanjani ukubala igama lami ngingalibalanga. Mina ngakhuluma ngisagaqa kwaxaxa lokuqala ngingalithathanga. Enganamazwi okuphile bephophomiswa kwempophoma kwasifuba manje kuningi engingakukhulumanga. Ngiyisibani esikhanya ukudlula ilanga. Umdali waqinisekisa inkaba yami wele mpumalanga. Mina ngumama wezizwe ongaqambi manga. Ngiyintombi yomZulu ozandla zakhe zifumbethe ikusasa lakhe uZulu. Ogama lakhe lifakazela ukuthi ungunina wakho konke okuphilayo ngisho nezinyoni zezulu. Onhliziyo emsulwa ngomkhuleko wodwa nje angakukhipha nako lwakho ubhuku. Ondlela yakhe yaniselwa ngezibusiso ngomdala wezinsuku. Obuhle bakhe bungeke bafaniswe nalutho kulezi nsuku kanti ubutoti bezwi lakhe bufana ncamashi nobegubhu. Mina ngumama wezizwe.